Siyabingelela babukeli abakhona emakhaya emagumbini omhlaba la kufika khona lena channel kaMthandazi Dlamini. Ithi ngibukele khona ekhaya uNkulunkulu enamandla namadlozi anamandla. Sifisa ngathi konke kungakhanya kuphumelele njengamanje ngibukele khona ekhaya ngicela ukuthi ukholele bese uyethemba. Bambi la kubuhlungu khona mangifuna ukukhuleka nawe Mthandazi nawe nobe ngiphi inkinga obhekene nayo uthi inkosi ngisize makube njalo. Egameni lika Jesu ngongcwele ngibukele khona ekhaya Jehova namandla Nkosi amakhosi. Ngimcise imphumelo kuphela empilweni yakhe Nkosi amakhosi umzumsindise umkhanyisele amadlozi akubo nendlozi khomomo wakhe ambheka amkhanyisele nezinhlanhla bese ayambusa samkhanyisela kuhle indingo zezulwini tibe ngakuye egameni lizwe phakade amen. Ngibukele khona ekhaya nabe sibisimo obhekene naso uNkulunkulu uzofika akuthathe akusarawunde akuvikele akukhanyisele akuphumelelisa wena awuyena owabantu wena uwaNkulunkulu nabangena ngasekho emhlabeni. Ithi njengamanje ngibukele khona ekhaya yethemba bese uyakhulela ngolesine zobe ziwu14 ngizobe ngilapha endaweni yaseThekwini ngibukele khona ekhaya kukhona ngizobabeka izandla noma ke kukhona ngizofika ngibageze lapha emanzini asolwandle ngibukele okhona ekhaya. Ngithi ukula kusakhanyisele mawufisa ukungibona nge14 lapha olwandle uzongibona ngibukele khona ekhaya. Ukula kusakhanyisele sola lapha ngo10 bengiselwandle nje kukhona enye okugcina mina kukhona nami mabe ufisa ukungibona ukuthi ungibingelele kube nami ungakwazi ukuthi sidibane lapha emfuleni nokuzwa ukuthi udokotela ungakuphi nendawo lapha emfuleni wakungifweni masoselwandle kwazi ukuthi ungibone ngibukele khona ekhaya. Impilo yasukunyelwa, impilo iyazanya, impilo iyalungiswa, impilo ayibukelelwa njengemuntu obukela inkomo kuyinkomo usuke uzoyidla. Impilo ayidliwe, impilo kufanele ukuthi ibe kahle ube nenjabulo empilo yakho ngibukele khona ekhaya. Lapha ke nje bangihleli ngibukele khona ekhaya ngiseqeqetif empumalanga ngokuhlala ngiphethe ama-products enginawo amabili nje engiwakhandile lawa ukugeza idlozi ngibukele khona ekhaya. Ngizobe ngiselwandle ngiyogeza idlozi lami ukuthi libe mhlophe njalo ngibukele khona ekhaya. Nawe ngibukele khona ekhaya ngingageza elakho idlozi ukuthi libe mhlophe likhanyise njalo bendlini mhlawumbe bangageziwe wathi uyageza kugezeki. Lokhu ngibukele khona ekhaya lena sebenzo enginayo iyenza ukuthi into zakho zikhanye zibe mhlophe. Igeza idlozi abangasekho nabaphilako mabageze wena wababiza bese bayageza baba sekukhanyeni ngibukele khona ekhaya. Nabe into ezingafuna ukwenzeka la ngibukele khona ekhaya yofika yenzeke uma sebagezile bagezeka futhi ketfala ngibukele khona ekhaya inansebenzo ngibukele khona ekhaya. Nkosi ibusise kakhulu ngibukele khona ekhaya. If ngibukele khona ekhaya inansebenzo mawuyidinga 500 ngibukele khona ekhaya ngiyo le phinde futhi ngibukele khona ekhaya kube niyo ngibukele khona ekhaya nansi ngibukele khona ekhaya ihamba kanye ngibukele khona ekhaya ithi 1.8 masehamba yongithula ibhodlela elincane naloku ngibukele khona ekhaya uthele nje phakathi emanzini iselo eziwu5 ngibukele khona ekhaya uyavula lapha uthele uvale bese uthele indishini egeza fake uhlebekise ulifake phakathi bese uyageza ngibukele khona ekhaya. Kodwa uma sawugezile ngaloko ngibukele khona ekhaya uzokwazi ukukhanya njalo noma kuthiwa ngama-tent amabhizinisi ibandla into zakho zihambi kahle emakethe abantu abakuthengeli. Ngithi ngibhekana noMthandazi Dlamini ngibukele khona ekhaya ngikufaka isebenzo yakhe ngibukele khona ekhaya kukhona kuzokhanya kulo niyangisebenza ngibukele khona ekhaya yintsha ikhandwe manje bathi udlozi elimhlophe. Idlozi elimhlophe ngilo ngibukele khona ekhaya liyagezeka libe lihle libe mhlophe kukhanye njalo nangidlozi elimhlophe la ngifuna ngibukele khona ekhaya ngithole uzobuseka zakho zizokhanya. Ngikhona ebandleni lami ePetritif eMpumalanga ngifika ngizobhekana ngibukele khona ekhaya ikhanyisele ngawudinga ukungibona separate uyangibona but ngibukele khona ekhaya fika ebandleni lami njalo ngamasonto ngena ngo11 kube u2 o'clock ngibukele khona ekhaya. Phinde futhi ngikhona ngolesine ekuzona ngolesine ngibukele khona ekhaya ngiyabakhulekela bafana bakhulekise thumela SMS thumela inkinga zakho. Abaningi babuze ukuthi udokotela yini abenzele yona ngamandla kaNkulunkulu. Mina angiyena uNkulunkulu ngisishisa uNkulunkulu ngibukele khona ekhaya. Aseke ngamaphutha seke indaba zabantu seke kwenzekile ngesakujikisa kodwa okwesenhlizweni yami makwenzeke khona enhlizweni yakho makwenzeke khona. Inkosi ikubusise, ngiyakuthanda. God bless you.